futhi ke abasantshontshi sebeyathatha ngoba ufica abantu bethatha ezitolo abesabi namaphoyisa futhi manje akhathele kanti ngeke ngayidlulisa lento ukuthi amaphoyisa asinawo mancane namasotsha futhi mancane. Impi yengoma yanedlola abafana bami, impi yengoma yanedlola ngoba ngifika nje uthi uyafika kulonke idropa abantu abasathathi manje futhi ke abasantshontshi sebeyathatha ngoba ufica abantu bethatha ezitolo abesabi namaphoyisa futhi manje akhathele kanti ngeke ngayidlulisa lento ukuthi amaphoyisa asinawo mancane namasotsha futhi mancane nemali futhi bayakhala ngayo namajele ethu ngoba kuthiwa nje ethi uhulumeni ababoshwa abantu mancane amajele kulabo abantu abangaka abangena bezenzele nje kufanele ngabe manje uthatha isinqumo esifanele ukusave country yethu ukuthi ingabi nobubha nendlala ngoba emva kwaso sonke lesimo sizolamba ngoba uthi uyabheka nje manje uhulumeni ngabe uyahlala nojaji phansi mhlambe kubukakala ukuthi uformer president lena abakhala ngaye abantu ukuthi ayiphume mawuthi uyababuza ukuthi yini nikwenza lokho bathi abadedele unqamalala. Bengithi mina upresident wethu yini ukuthi engahlali nojaji phansi engcono bethatha isinqumo sokuthi noma bekuthiwa ube na lawo macala kodwa ngcono kube bembophele ekhaya ngoba manje inkinga lena esibhekene nayo futhi ngibona ngathi kusekuncane lokhu uma ukuthi namhlanje akakwazi upresident ukuthi akwazi ukuthi athathe isinqumo ngalento ngoba ngichaza nje ukuthi abantu manje uyababona ukuthi balambile abantu futhi abantu manje abasenendaba nalutho futhi abantu ngendlela manje ngeke nisakwazi ukuthi niba control mangahle kungenziwa lento ngoba into engiphatha kabi kabuhlungu manje ukuthi i-government yethu ayikhiphe kulento engcono ithi mayimkhipha lapho umshulozi engcono imbophele ekhaya lakhe ngoba vele usemdala angiboni ukuthi engabaleka lokho sigwemela ukuthi uhulumeni ekwazi ukubopha kahle igebengu ngoba kunabantu asebenza izinto manje mawuthi uyambuza lo muntu umbonto lo muntu uyaganga bese ethi haya kukhishwe unqamalala manje leyo nto leyo uhulumeni ngicela ukuthi ayibhekisise futhi ngoba ngiyathanda ukuthi ama-advice noma ngingelutho kuyena kodwa wathathe ngoba egcineni yonke into engisuke ngiyikhuluma mina iyenzeka. Uyabona nje lento uhulumeni mayengayilungisi uzobona nje futhi besuka abantu begijime beyele nemtshezi lapha abamgcinele khona unqamalala bese befuna ukumlanda ngenkani angithi lapho futhi kusazophinde futhi kumosheke futhi izakhiwo futhi izophuma ngaphi le mali yokulungisa yonke lento lena lapha eMzansi ngoba egcineni manje ngoba abantu beyithathela nje sinezingane ezincane izingane ezifuna ubisi lophuma ngaphi ubisi ngoba kungcono mina la ekhaya umlungu yasenga uMr Chronic izinkwa zizophuma ngaphi ekuseni zeingane. Number 2 kulamabhizinisi onke lana angaka akhona lapha eMzansi ade kusebenza osisi bethu kusebenza obhuti bethu kusebenza nabafowethu sebezosebenza phi kusasa ngenxa nje kube khona ukuthi kuqiniswa amakhanda ngisho bekuthiwa khona amagqubu ebebenawo abaholi bethu kodwa manje akungagcine manje sikugaxela thina ngoba phela vele ngiyazi mina ukuthi lento eyenzekalayo abanye abantu sebekuthatha ngenye indlela ukuthi mhlambe ngokwebala noma ngokohlanga ingakho ngicelile namanje ngiyabacela abantu bakithi ukuthi abangalokuthi ukuthi babulalane bodwa ngalendlela ngalendlela lena esizofanele iqale manje ngoba ukubulalana kwabantu bethu ngalesikhathi kufika amasotsha athazovikela lento eyenzekayo angithi sesokubulalana sodwa ngoba amasotsha obhuti bethu ngalesikhathi amaphoyisa ethe zama ukuthi ayalamula ivele futhi kuzogcina futhi kudutshulwana futhi amaphoyisa ngamba futhi namhlanje ngiphatheke kabi kunemndeni ehanjelwe eshonelwe abantu abakwazi ukulanda idumbe emadrobheni ngoba kuvaliwe omama bethu abanye babadli ichronic amaphilisi bazowadla kanjani amaphilisi azofika kanjani eindaweni zethu ingakho ngicela namanje uhulumeni ukuthi awudecide kanye nabaholi mhlawumbe necabinet ohlala nayo phansi nithathe inqumo makuthi akaboniseke uhulumeni ngiyacela mina ukuthi nimbonise manje noma nimcela ukuthi usethe uprofessor u3 second uyacela ukuthi awuzama ukuthi ilungiseke lento ukuthi kube nokugwemeka lobu bubhongaka obuzoba khona kufuthi kuzothi kusuka futhi manje emva kwale yonke lento mayisenzekile lama property enaselimele ngaka lama property awanali icala izitolo ayinali icala kuphela nje siyazi ukuthi umthetho mkhulu kunathi
futhi siyazi ukuthi ngoba umkhulu nje asikwazi ukuthi siwuphikise umthetho. Kodwa ke for ukusave iCountry akube nalendlela yokuthi kurelizeke unqamalala mhlawumbe kube nemibandela ethile abekelwa yona bese ke mhlawumbe ngalesikhathi kuthula ke lokhu sesizokwazi ukuthi yena kubonakala abathi obani abantu kahle kahle manje abasigebengu nabantu abarong ngoba manje sesilokhu sibheke wena uhulumeni